igcokama elisha liyayifela ngoNatasha. Nginibingeleleke ngiphinde futhi nginemukele namhlanje la ngaphansi kwe-Under STK Media. Igama lami ngu-Ayanda Ngosabelo ngwakamhlongo. Phansi emsinga lapho engiqhamuka khona ngithanda nje ukuthatha leli thuba leli ngibonge kakhulu ngani zakwethu kibo bonke abantu asebesubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel yethu. Mawukuthi ubungaka-subscribe kuze kube namhlanje siyacela ngani zakwethu sicela ukuthi wenze okulungile nokufanele usubscribe ulike futhi ushare umndeni wakho kanye nehlobo zakho ungakhohlwa futhi ukukhuluma nathi kwi-comment section yethu. Ngaphandle kokuthi sizochithela isikhathi asigijime singene nodaba esikuphathele lona namhlanje. Igcokama elisha liyayifela kakhulu ngalentokazi uNatasha le umlingisi lapha emidlalweni kamabonakude, kanti-ke libe seliphenduka inhlekisa lapha ey'nkundleni zokuxhumana uTwitter kanjalo nalapha kuFacebook, abantu bekhala ngokuthi uyayidlisa i-team ngoba ufisele intokazi uNatasha i-birthday. Wayesethi happy belated birthday esikhundleni sokuthi ethi happy birthday in advance, ngoba siyazi ukuthi intokazi lena idlalwa lapha ngomhla ka-25 September, lona ozobe ukusasa-ke ngoLwesihlanu ngani zakwethu. Njengoba dishilo ibhalile lapha ku-Twitter wayathi #Natasha turns 25th. Twitter sibonile ngani zakwethu igcoma elisha nalo bese lingena lafisela lentokazi, kodwa liphinde-ke labe seliyilungisa-ke i-Twitter yalo nkosi yami, bese lijahile lona alibange sisafunda kahle isingisi ngani zakwethu. Kodwa-ke futhi ungakhuluma nathi kwi-comment section yethu usitshele ukuthi ngempela igcoma elisha kumele lenze kanjani, ake liphume liyokakiswa ngani zakwethu igcoma elisha nayo intombi liyifisa. Kanti-ke futhi ungakhohlwa ukukhuluma nathi ey'nkundleni zethu zokuxhumana. Ku-Instagram ngikhona @ayanda_stk, bese uthi lapha nekhasini lethu ka-Facebook ikhona i-under_stk_media. Kuze kube futhi nangokulandelayo ngani zakwethu